Uthi-ke Malandla, hayi ngilwenza ucwaningo ngikuthole ekhaya kubo, ngithole ukuthi baphila kephi. Uthi ngilenze to a point ukuthi ngize ngihambe mina ngathatha ama-day off emsebenzini ngahamba. Ngaya ekhaya kubo ngafike ngahlala nabo phansi ngazichaza ukuthi ngubani wakabani, ngasho nokuthi ngihlanganephi naye kanjani, kwenzakalani. Hayi bamangala bakhuza ibhadi ekhaya kubo ukuthi hayibo lo muntu kade simfuna. Lo muntu vele uyihlo ngandlebe nje, umntwana ongezwa, sizamile ukumlawula, bangichazela izinto nezinye zezimfihlo ke zomndeni ukuthi ke kukhona nokwenzeka ngaphambilini engazi ukuthi kukhona ukunukubezeka kwaba khona okwenzeka emndenini okwenza ukuthi lo mntwana aze agcine esengalendlela eyiyona ukuthi kwaba yiloko kuhlukumezeka ke to a point ukuthi umuntu loyo wefamily or womndeni owenza loyo yinto kuyena akazange aboshwe. So lo mntwana soloke nesilonda sokuthi ngenxa ukuthi lo muntu uyambona every day, impilo yakhe ayibanga mnandi, wayeka isikole, waduba yonke into, waduba ikhaya. Yabona nje kwakuningi to a point ukuthi kuthiwa lo muntu womndeni owamnukubeza at some point wahlawula kugogo wakhe, ngaze wakhipha inkomo, wakhipha ini, engathi kuyabikeka nokuthi engathi kwahlala nesisu khona lapha ekuhlumezekeni kwalengane, kodwa ke yathi yona ayikwazi ukugcina umntana emthole ngokunukubezeka, iyamlahla nje. So okusho ukuthi siyayibona inkinga kasisi ukuthi kahle kahle i-deeper than ukuthi uhambe estradini nokuthi ufuna ukulahla ingane, akanayo imizwa yothando yabantu akumele ngabe uba attached kubona ngesimo sokuthi impilo yakhe ayizange ibe yinhle. Uthi kodwa Malandla engakubona ukuthi umndeni obuke ngazi ukuthi umndeni ophilile, onormal, ongenankinga, ngase ngithi ke kubona ngelinye ilanga ingane ayikho nami, kodwa ngelinye ilanga ngiyomvakashisa umntwana bazombona. Uthi nangempela ngalenza lelo qiniso, ngathatha ama-off futhi ngokunye ngahamba umntwana ngafika ngamvakashisa, safika nje sahlala ekseni ngabaphathela into ezimnandi nabanye abantwana bakhona wadlala nokhazini bakhe. Uthi bese ngimane ngenza leyo nto ke nje like once a month, ngimane ngihlale ngihambe naye umntwana ngiyomvakashisa bambone, ngihlale ngihambe naye ngiyomvakashisa bambone, up to a point ukuthi ugogo ushuthi ugogo walengane, ukhokho walengane, ukhulu isiZulu, kodwa umakamaka lengane wagcina eyithanda lengane to a point ukuthi wathi hayi kanti mkhwenyana, uthi wayembiza ngomkhwenyana phela ngomana uzalisile la ekhaya. Mkhwenyana kanti ngokunye nje ubokhululeka ungafika nje umvakashise umshiye noma i-weekend noma iviki, sike sihlale nje naye sibonde naye, singakujabulela lokho. Uthi wathi-ke ngaleso sikhathi wayesemncane, esenonyaka neyinyanga, usemncane, ujwayele abantu basekhaya kakhulu, and anginayo umuntu engingathi mengimvakashisa eze naye mhlampe ake sizame ukwenza lokho mesedlule ku-2 years sekwazi nokukhuluma into ezicishe izwakala ukuthi ukhuluma thini mekhuluma. Uthi hayi nangempela-ke kwaba yileso sivumelwano-ke mane emlethe umntwana emvakashisa from time to time up until ezeba na-2 years. Uthi uthe last year bese na-2 years 6 months wamvakashisa okokuqala, kwakuyi-long weekend nje, wathatha i-day off, wafike wamvakashisa, wahlala khona yena, wahamba wayobhukha elsewhere, wabuye emini wazomcheck, wambona ukuthi umntana u-right, uyajwayela, akanankinga futhi ngoba vele ukujwayele nokuhlala nabantu abaningi nasekhaya ukuthi abantu baningi, so washeshe nje wa-adapt ukuthi ukwenye i-environment, nokuthi vele bekaloku emvakashisa ngithi kancane kancane. Uthi hayi day 2 wambona umntana u-right, hayi day 3 wabuye wazomlanda, yena uthi bekabhukheke somewhere edolobheni eliseduze kuboka umntwana wakhe, wamthatha-ke baphindele emuva. Uthi hayi-ke waze wa-comfortable ukuthi hayi kusho ukuthi angakwazi ukuza azohlala mhlampe ivikinyana or a couple of days yena engekho. Uthi kanti angibuzange la ngenasenkukhwini ukuthi ngifaka ingane yami enkingeni. Uthi Malwandle last year December ngamvakashisa umntwana wami, uyohlanganisa u3 manje una 2 years 10 months. Uthi ngamvakashisa ngama-holiday, ngamhambisa kumhla ka-15 kuDisemba, ngomhla ka-16 vele holiday ngalala khona nami, ngenza njengoba ngihlele ngenza ngabhuka eduzane, ngase ngomhla ka-16 ngavuka ngayomshiya khona, sahlala sadlala isikhashanyana, ngase ngiyamshiya nginenhloso yokuthi ngizomlanda makuphela lelo viki. Uthi hayi-ke bahlala kwa-right-ke, mane mfonele fona ukuthi hayi uyabona ukuthi umntwana u-right and everything, mane fona uyabona ukuthi hayi konke kuhamba kahle. Uthi inkinga iqale mengabe sefuna ukumlanda makuphela lolo viki, ugogo useyanqaba ukuthi akamlanda, hayi akamiyeka sale sedla noma ukhisimusi. Uthi wamncenga to a point ukuthi waze wavuma, kanti wayengazimisele ngokuthi avume ukuthi umntwana ahlale isikhathi eside kangaka yedwa laphaya. Uthi okwakuqula umoya wami ngathi mangithi ngimlethele impahla zakhe isimusi-ke manje sekumhla ka-23 ntambama ngihambe ngiye laphaya,
ngidrive ngiye khona ngivuke ekseni njengenjwayelo ngibhukheke eduzane 24th ekseni ngivuke ngiyomthengela umntwana impahla zakhe iSimusi ngimthengele ngoba phela ngifuna ukuthi abe muhle ngokhiSimusi ukuthi akekho eduzane mawusuthi ngingamthengeli nasekhaya ba complain abathi bamkhumbula kade ahamba ngimthengele impahla yaye ngisho ukugcwale kuphama ngingene ngiphuma ko Ackermans ngingene ngiphuma ko Woolies ngingene ngiphuma ko Jet ngithengene into ezimnandi ngihambisela ingane yami uthi Malwandle ngathi mangithi ngiyafika ingane yami ihleli eminyango yodwa abantu abekho angibazi ukuthi bayephi kodwa ingane yami ihleli eminyango yodwa inje ekhanda inje ingane yami ekhanda uthi engasangana ngiyabuza ukuthi ingane kwenzakaleni and khumbula ukuthi lo muntu una2 yohlanganisa u3 years and akakokhuluma into ecacile kahle kahle vele umntwana ophuzile ukukhuluma nje sidalo sakhe so uma ekhuluma akakhuluma into ecacile ngiyabuza ukuthi kwenzakaleni mangimbuza kwenzakaleni uyakhala mangibuze ebantwini abakhona la ekhaya akekho nempendulo ukuthi kwenzakaleni uthi ngaqhubula ingane yami ngayithatha ngayifaka emotweni ngabuyela la ekhaya same time uthi ke ngiyavuma uqinisile impela ingane ena2 akuyona ingane yokuvakasha yodwa take it from me ngisifundile nami isifundo ukuthi hayi ingane ena2 ayivakashiswa yodwa phinde ke futhi ungibone ngihambisa ingane yami lapha ukuthi nje yindawo engaphilile ngiyijaje wrong ngajaja ngokuthi ugogo uzoba responsible kodwa na gogo loyo akazi ukuthi ingane injena nje imvimbo vimbe ekhanda idliwe yini and uyayibona ingane ukuthi is in pain even nendlela engamfica ehleli ngayo ngakhona yedwa eminyango wawumbona nje umntana ososizini abanye abantwana abasendlini yena yedwa uhleli yedwa eminyango uyabona mhlawumbe ukuba kuya ngaye ngabuya uyacabanga ukuthi ngingaqhamuka ubabala kanti vele ngizoqhamuka kona wona lo mzuzu so ke izingane zakwethu ngisaphinde ngiyabuza ingane na2 1 2 iyavakasha yodwa kuthiwa ivakashile kagogo nena 3 nje iyavakasha yodwa kuthiwa ivakashile kagogo nene engekho lapho ayingicela ningiphendule angithi siyakhuluma siyakhana siyakhulisana siyaqwashisana ungakhohlwa ke nawe uma ufuna ukuxoxa indaba yakho ungalenzi iphutha ngi-DM on Facebook ngi-voice note 0719419417 indaba yakho sobuya sizoxoxa la sidingide uthola izeluleko uthola ukwakheka sithola ukukhulisana nokwakhana ezinye ke nje zezindaba ziyazihlekisela sithola ukuhleka ngoba phela siyakudinga ukuhleka hawu ziningi inkinga esibhekana nazo emhlabeni singahleze sikhuluma izinto eziserious ezikhalisayo everyday yenze njalo ke nami ufuna ukuthi indaba yakho sibuye sizoyixoxa la kodwa umbuzo umile ingane ena2 3 years iyavakashiswa yodwa na